ngenza kwethu ngethemba ukuthi niyaphila kuzonke indawo la kuzofinywa khona le video. Igama lami ngumsizi aka Nkosi admin. Uma uqala ungena kule channel qinisekisa ukuthi subscribe uzothola zonke izinto engiyipostayo kuyona ke le channel. Wengenza kwethu lo vela ke esandleni sokudla igama lakhe ngoblessing ngehladi ubushuke emva kokugwaza abulale ke uLethabo Sibanda afunda naye lo vela ke lapha ke esandleni ke sonxelo. uLethabo Sibanda ubefunda ke grade 11 eRustenburg Technical School ogwaze ke washona kazwa ke nguye ke lo mfundi ke abafunda naye. Abantu ke enkundleni zokuxhumana baphawule kanje. Nangomunye uthi ke uTikTok ukushubile impela ama video ezingane sesikoleni sakhe noma ke sesikoleni sakhe yo ekuthanda ukuthi kube nje. Nangomunye uthi inkosi ivikele izingane zethu kulomhlaba ke zifihle noma ke zifihle ngaphansi kwephiko lakho Nkosi-ke leyapho. Mina ngifisa ukuthi ngizovola lapho nombono wakho ukuthi ucabangani ngalolu daba. Mina ke sengiphuma kanje.